Thendle ngikubona kani. Sothi awuphilanga. Mfana usho njalo. Eh. Umama utshelwe ngumuntu ozwe ngonandabeni uthi wena uphilanga. Yazi uMankomo uhambe etshela wonke umuntu ukuthi wena utshona uvalelwe la njengesibotshwa. She messed up my life yazi. Bathi izolo. Bese umtshele kubi. Yazi ngiyamzonda uMankomo. Lena ngumthakathi. Mina yazi umthakathi. Lo ngiyakutshela oh uyasivuka straight. Kodwa lo kwenzakalani vele? Themba mfo buyela ngikhaya. Buyela esikolo. Bhaliwe level yami. Indoda yakho yona. Don't go in there. Asithathananga phela thina. Kodwa ngicela ukubuza mina. So vele wena lo Farah yalilali lonke. Uza. Hayi ngiyabuza nje, ngiyabuza. Asilali sonke. Farah ihlala yedwa, mina la ngihlala ngedwa, okay? Ah. Kuyintweni ke? Hayibo. Hayi phela. Anti wena lo Farah selingumuntu lomkakhe. Jabo. Singawuplananga thina. Yeah. Kodwa uyazi abazali bakho bahamba betshela wonke umuntu ukuthi wena sungumfazi kaFarai. And bona sebelinde nje inkomo zawo zamalobolo. Nzima Musa. I feel like I'm losing myself in all this. Khona. Kho wedwa. Khona mina. Ndizohlala ngikhona. Amacala Reloaded.